Ngempela iyiqiniso lenkulumo ethi sasidalelwe khona kuyawufika ngisho ilanga selishonile. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kwe-AyandaStk media. Igama ngu-Anda ngusabelo ngamhlongo. Phansi emsenge lapha engiqhamuka khona. Ngicela nje ukuthatha leli thuba leli nganza kwethu. Ngibonge kakhulu kibo bonke abantu asebesubscribeile la ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Uma ukuthi ubungazo subscribe kuze kube namhlanje siyakucela nganza kwethu ukuthi wenze okulungile nokufanele. Usubscribe, ulike futhi ushare. Ungakhohlwa futhi ukukhuluma nathi kwi-comment section yethu. Igila-ke iyimanga-ke intombi endala ena 65 years. Etrenda kakhulu lapha nenkundleni zokuxhumana emva kokuba idedele nje isingle track yayo ethi wobani labantu. Lona ke ugogo ona 65 years oyibiza ngo G65 lapha ke enkundleni zokuxhumana. Kanjalo ke nala endimeni yomculo. Ufike kwezwakala ke ngani zakwethu njengoba abantu abaningi beyishayela ihlombe futhi noma beyibabaza lento le. Siyazi ukuthi 2020 kube unyaka wegameko kakhulu. Abantu abaningi bagcine beyithola ngempela ukuthi baya aqobuka amakhono noma bayithola ukuthi bengakwazi ukuthi benze izinto. Sikhuluma nje kulonyaka abaningi kakhulu abantu abadala sibabonile beveza amakhono abo ngempela ukuthi bengakwazi nabo ukuthi bengene estudio becule benandise bejabulisa abantu. Ugogo G65 ke ube esekubeka noma ekuveza lokho ukuthi angeke ezekwazi ukuthi ethathe ama booking ngenxa yeminyaka yakhe kanjalo futhi nanesithunzi sakhe ukuthi mhlawumbe sengatholakala nje enandisa ndawana thizeni. Lokhu ke inkulumo yakhe le yakayibalule ngesikhathi ube nenkulumo noma ne-interview nesinye seyiteshi khona la ku YouTube akade bekhulumisana naye. Simbongele kakhulu ke phinde futhi abantu besicela ukuthi abaphume bemsupport bedownload ingoma yakhe uyilalelele yona. Uma ukuthi akwazi uyibona noma mhlawumbe akwazi umuzwe awukuyibambelelana emva kwalokho kusungakhuluma nathi kwi-comment section yethu usitshela impela ukuthi wena ukuthini uvo lakho ngabantu abadala abaqhubukisa amakhono ngalolu hlobo oluyisimanga kanjena. Ungakhohlwa ke ukukhuluma nathi enkundleni zokuxhumana ku @ayanda_stk ku Instagram bese uthi lapha na ku Facebook likhona ikhasi lami ka Facebook okuyi_AyandaStk_media. Emva konje wale video ezoyidlala nje lapha nganza kwethu yakhe ugogo G65 sobe ke nganza kwethu we usungixoxela wona lapha na kwi-comment section ukuthi wena ucabangani mayelana naye umuntu omdala. Siyabonga kakhulu nganza kwethu kuze kube futhi nangokulandelayo. G65 umele ugogo ona 65 years la ngizorelease nje maduze isingle eshisa iphotha engicabanga ukuthi ngizoyithokozela ama-South African amanje. Engicela nje ngicela ukuthi isupport lesingle ngiyenze ngesizathu sokuthi nginakho ukuthi ngifisa ukuthi sibonise ukuthi noma ubani ongakanani uyakwazi